Bebesina bededelana abaculi beGospel betshengisa ke amakhono abo. Lo mcintiswano owaziwa ngeGospel Icon Discovery ubuhlanganisa iminyaka eyisikhombisa wasungulwa. Udle umhlanganiso kuwona uthi lokhu kwenzeke ngesikhathi sikahle impela. Usho lukhulu kakhulu ukuphumelela kwami kule ndawo. And the way impilo yami izoshintsha ngakhona angeke ubuye iphinde ifane naqala. Nabanye ke abaculi abangawudlanga ngomhlanganiso nabo abahambanga belambatha. Uphume isibili uthole u20,000 amarandi kwathi unumber 3 wathola izinkulungwane eziyishumi zamarandi. Means a lot to me and it means that I have great potential. Sifisa ukuthi iqembu lethu liqhubeke liye phambili njengoba sithole nje nale mali esitholile u65,000 sifuna nje ukuthi silungise zonke izinto zeqembu engekho right. Umkhandlu dolobha weTheku uthi lo mcintiswano uneqhaza lemqoka ekuvundululeni amakhono. Ithalente yebo libalekile kodwa alikona okuphela. Ukuze umculi akwazi ukwenza ithalente lakhe lisebenzele nesizwe uyadinga futhi ukuthi nasendleni yokuyiphatha icharacter nakhona futhi avelele. Kwethenjwa ukuthi ke lokhu kuzosiza ukuthuthukisa umkhakha wezomculo eThekwini.